Namhlanje sizokhuluma ngokuhlambuluka. Yini ukuhlambuluka? Ukuhlambuluka usuke uhlambulula into esuke ingene kuwe emzimbeni wakho uyenze ukuthi isebenze. Uyakubona Mosilonga? Njengasensimini uhlambulula inhlabathi ukuthi uma sowulima kahle, noma sowuhlanyela kuvuthwe kahle. Yabona kukhule kahle futhi. So now the time sohlambulukile emzimbeni wakho, hlambulula into efana nesithunywa. Into zakho zihamba kahle, ziyahleleka, akusala amabhadi, akusabe nani namashwa. Masimini wakalungisa kahle uhlambulula umhlabathi, ummbila wakho uyokhule kahle isikhathi. So nawe ke mathunse kwaqinisa ngasithunywa sakho angeke kuze kulunge kahle into zakho. Isithunywa usihlambulile, wangena emanzini, wangena ezibeni, kudinga uthola igobongo. Igobongo leli ukwazi ukukhupha kahle, ungayikhupha into njani, into oyiphuphile. Uyakubona Mosilonga? Igobongo ufuna ulidle leli igobongo leli lamaphupho. Ucele basikhayini ukuthi bakhanyisele bakubheke babe kunye nawe. Uzawungena ngaphakathi kwemzimbeni wakho. Nawuthi utshela umuntu indaba zakhe, bakutshela ukuthi thani, uthi. Amadlozi asebenza kakhulu. Ngiyotshela inkinga zabantu amadlozi. Ngiye futhi ekhaya ngibe nekhombo elentambo. Intambo ekuvikela umuzi ekhaya ohlala khona. Nawe iyahlala kwemzimbeni wakho, noma quality yakho noma emotweni yakho iyayivikela intambo le. Inamandla kakhulu, yakhiwa ngabantwana abangaphansi kwa9 years. Kube namanzi. Amanzi la asebenza kakhulu namanzi lawo, ikhombo lelo. Lihamba kanye lonke Locksmith. Nimbonile lonke lapha ka channel YouTube waDlamini uMthandazo Locksmith. Nala nakhona sizakala futhi nakho kakhulu khona. Usisi lapha yageza ube negazi ethola umsebenzi, indoda ekupha imali ekhaya uthandeke, into yakho zihambe kahle. Bebo lapha khona emakhaya nguye uDlamini lo okhulumako uMthandazi okhona usePiet Retief eMpumalanga. Dlamini Mthandazi ePiet Retief. Yonke indawo babukeli bami ngiyanithanda, ngathi uNkulunkulu anganisiza. Mina ngangena ngabantu abadala, kunabantu abazame ukuhacka ichannel yami bangihlakaniphele. Sengiyekile ebhalwe DR Mthandazi Dlamini, sengingenele ebhalwe ukuthi Mthandazi Dlamini. Subscribe please, Mthandazi Dlamini. Sengingene khona manje tshela nabanye ukuthi uDlamini xa simlandele la kwi channel yakhe kuningi afuna usifundisa khona, uzosikhulekisa, asenzele impilo yethu ibe yinhle iphambili. Ufuna ukuvula ibhizinisi, ufuna umsebenzi, ufuna hlambulula sithunywa, ufuna kwenza noma yini, ufuna uqinisa umuzi, uMthandazi Dlamini uzokusiza. Nabathakathi ababhizi ngempilo yakho ngizokugwedlela bona nasikhali sami. Bayawuyeka ukuhlukumeza empilweni yakho. Lamandla enginawo ngawathola emanzini kumnumzane wamanzi. Ngihamba ngikhuleke khona, ngikhulume naye angitshela ukuthi yini nefuna ngiyenze empilweni yomuntu uzokwazi umuntu aphile. Abantu abangawudinga umuthi, bangadingi iwasho, badinga ukuthi bathathe bafake nje phakathi emanzini bahlambuluke bagezeke. Mbukelo khona ekhaya. uNkulunkulu akabe kunye nawe. Evile ezayo noma lamabili azayo sikhuluma ngani ke ngedlozi. Ngiyabonga.